Kanti abantu abaningi balokhu bewababaze njalo amandla eqembu lepolitiki elaziwa nge-IFP inkatha. Lokhu kuze emveni kokuba abantu bephume ngobuningi babo begasele emcimbini ebihlelwe i-IFP eyaziwa ngokuthi Manifesto Launch Activation. Lo mcimbi bekulindeleke ukuthi ube kwaMashu ka-G nomunye ubusendaweni yaseMlazi. Lokhu bese kuqinisekisa ukuthi noma kanjani kulo mcimbi abawuhlelela ukuthi bese Mabhida bangase bayigcwalise iMoses Mabhida. Kanti kulo mcimbi bese kukhuluma loyo nge-Premier candidate nobese egcizelela ukuthi bona beyiqembu le-IFP benza izinto zenzeke, abathembisi izithembiso abaziningi abakhiwe bengasifezi. Waphinde waqinisekisa ukuthi kuningi abakwenza e-KZN futhi bona bakhuluma ngezinto eziphathekayo, hayi into engakhombeki nezithembiso zamanga. Mbuko lesilethu uhle TV nansi video sikuphathele yona. Kusukela ngo-1994 kwaze kwaba u-2004 sibe nabo ondunankulu lapha, niyabazi ondunankulu, ubaba uMantshinga, niyamazi ubaba uNgubane, ubaba uMdlalose, ababe ondunankulu lapha kwaZulu Natal. Akuzange kube khona ngisho inkohlakalo lena edla lobi manje uhulumeni kaKhongolose. Bakhwabanisa baze bakhwabanise ngisho imali yokusiza abakhahlamezwe izikhukhula, namanje abakayitholi izindlu abakhahlamezwe izikhukhula. Abanye abantu abakhahlamezwe izikhukhula eminyakeni emibili edlule abakaze bakhwele izindlu. Uhulumeni we-ANC unesihluku esisabekayo. Abantu bakithi bahlala emkhukhwini futhi akukho inhlelo zokubakhwela indawo ezizobanika isithunzi esibafaneleyo. Manje ke sifuna ukulungisa lokho thina. Uma siphatha isifundazwe saseNatal sifuna ukulungisa lokho. Ngoba nalabo bembono ezokuthutha nje osomatekisi bayisimula bona ibhizinisi labo kwayibhizinisi labantu abampisholo. Kodwa uhulumeni okhona kunobabalekelelo wabathola ama-permit emzila okuhamba bakhululeke. Umane osungula u-Operation Shanela kufanele kuphucwe amatekisi abantu bebale empisholo. Lo hulumeni owavotelwa yithi wabantu abampisholo. Sifuna ukulungisa lokho. Muva nje umkhandlu waseThekwini uhlula ukuhlinzeka izakhamizi ngamanzi. Bahlula nje ukulungisa ingqalazinda phezu kokuba benezigidigidi sesabelo mali somkhandlu. Imali eningi yehla ngemlenze lapha kulo hulumeni wesifunda saZulu Natal. Bahlula ngisho ukuthutha indle okugcina kubeka izakhamizi engozini. Ngakho ke uma inkatha ithatha isifundazwe, umsebenzi wayo wokuqala kuyoba ukuphuthumisa inhlelo zokuvuselela itheku. Uma itheku liphethwe kahle kungadaleka amathuba amaningi emisebenzi, ngoba itheku yisona isizinda somnotho lapha kwaZulu Natal esekhulu ukudlula zonke izinda. Ngakho ke indaba zokuvuselela itheku iseqhulwini kithi njengeqembu le-IFP ukubuyisa ithemba kubantu bakwaZulu Natal. Kuyasikhathaza kakhulu bo-comrade ukubona intsha yakithi ingasebenzi. Ngakho siyimisele ngokwakha ubudlelwano nosomabhizinisi ukuze kwakhiwe amathuba emisebenzi. Siyolwisana futhi nobugebengu osebudlange kakhulu lapha esifundazweni. Sifisa imiphakathi ihlale ezindaweni eziphephileyo. Kumele amahostela abe yindawo ephephile kakhulu. Amahostela aseduze kakhulu nenhliziyo yethu. Ukwesekwa esikuthola lapha kuyamangalisa esikuthola emahostela. Ngakho ke bafowethu nodadewethu nonke ngiyaphinda ngiyanxusa ukuba nibhalisele ukuvota kulabo abangabhalisile, nokuthi noma kanjani ngomhla ka-10 March 2024 asiphelele eMoses Mabhida Stadium siyosomqulu wokhetho weqembu lethu. Siye Mabhida mhla ka-10 March la iqembu lenkatha ufanele ligcwale khona. Angiphethe ngokuthi uma sihlukana lapha asabe siyoncenga nabanye kuba bajoyine lo mkhumbi we-IFP. Angimxoxele bo-comrade, ngiqale eMlazi kwathi section. Abantu bebelapha eMlazi bebengaphezulu kwalabo babona lapha. Bebengaphezulu. Lento isitshela ukuthini? Isitshela ukuthi indlovu iya kuphi?
ngizohambela Nanda, ngizohambela amahostela, ngizohambela yonke kwaZulu Natal. Ngifuna ukubona ukuthi abantu indlovu bayinikezwe ongakanani ukuyeseka. Bakwethu, njengoba ngimlapha nje, nginokukhuthazeka okukhulu kabi nokuthobeka ngoba iqembu lenkatha bekunokukhethelwa ukuthibiyela lapha ebaqulusini indlovu yanqoba. Kwadlula kwanokhetho lokuchibiyela lapho Phongolo indlovu yanqoba. Kwadlula kwaba ne-by-election kade iphethwe uKhongolose lapha eNyukhasela indlovu yanqoba. Uma ubala lezi zinketho ezintathu u3-0 njengamanje. Lokho kwenzeke sekukhona neqembu elisha lelokukhulunywa ngalo kakhulu engifisa ukunixwayisa bakwethu. Akekho umuntu othi njalo mayehola ukuphela kwenyanga ehle stobhini bese banje utsotsi amkhuthuze utsotsi oyedwa njalo. Kule nyanga ubanjwa yilo tsotsi, uhambe uyosebenza iphele inyanga aphinde utsotsi azokukhuthuza futhi. Usiyakwazi ukuthi hola malini, usevela akhiphe okapa let mawuyikhipha yangaphelele athi ayiphelele futhi ubonasile wena kule nyanga. Yabona ke bakwethu labo tsotsi abalinda kuphela iminyaka emihlanu uthi mawuphela unyaka bezonikhuthuza amavoti